Sanibona abantu bafowethu uDr Khehlelezi okhulumayo ngeke ngasho ngathi ngendumandumane yadumezizweni isihlahla somdlebe nondlela mzimba mbeje mfazone empandla hliziyo zamadoda ayibomvu nina abasetete nina abasenyimbane ake sichaze lapha ke abasetete nabasenyimbane nansi tete lapha engena khona sikhuluma namhlanje ngokuthwala abafowethu abantu abaningi sebelahla ithawulo mabelahla ithawulo ioption abayithathile ukuyothwala. They don't understand ukuthi ukuthwala yini. Abanye baningi bazi ukuthi uma uyothwala uyoceba. Kwenzeka uyothwala uthwala inhlupheko. So yabona lento kufanele si understand ukuthi uyothwala yini, umcebo noma inhlupheko. Ngoba uzoyenyangene ehluphekelayo ifika ukuthwalisa ukuhlupheka. Uyenyamene ecebile ifika ukuthwalisa ukuceba. Kuhle kube kuphi ukuthwala. Ubona kanjani ukuthi usuthwalisiwe noma ubona kanjani ukuthi mina ngakathwaliswa. Yini ofanele uyibone? Ungabona uyenyangene inyanga isithatha iskapu isibulalele ekhanda lakho noma igaba ngegazi lesilwane thizeni leskapu noma ubulawela inkomo kwena uyathwaliswa kusuke ngaleso sikhathi kusemfuleni usuke usuthwaliswa ke ngaleso sikhathi kubike ukuthwaliswa usuthwaliswa ngegazi noma usufaka uhlanga lokuthwala ngoba leyo nto ngisho sofuna ukuyeka ayisayekeki leyo nto isuke isifuna ukuthi idle ekhaya yikuphi ke okufanele sikubone ukuthi ngathwaliswa. Ungabona njengoba bengishilo phambilini ukuthi ungabona kunesilwane esabulawa or ungazwa kuthiwa mawufika ekhaya thatha lezi zinto zobuyikhulumisa kanjena wenza kanjena unike ilwane ke abaningi bathi zi right mina ngizothi azikho right ilwane ngoba zinemithetho okufanele uhlale uyigcina once usuneyilwane umakoti wakho lapho sekunenkinga. So ukuze sikhulume ngalento kakhulu or uyizwe kahle sisazoyi explain deep down into details ya ku channel lapha na ku TV ungilandele ku Facebook page uzongibona uthi Inyanga Yodumo mzozo noma ungabe sanyakaza soon uzongibona TV yabo.